First Corinthians chapter 13. Ukuqala chapter 13. This one we are doing verse 10. Chapter 13. Family, so funda yazwakala lithi? Yeah. First Corinthians chapter 13 from verse 1. Noma ngikhuluma ngezilimi zabantu nezezingelosi, kepha ngingenalo uthando, ngiyithusi elikhencezayo nensimbi encencethayo. Hallelujah. Sizoqhubeka nokufunda egameni likaJesu Kristu. Amen. Amen. Hallelujah. Okay. If I speak in the tongues of men and of angels, but have not love, I am only a resounding gong or a clanging cymbal. Verse 2. Noma nginokuprofetha, ngiqonde izimfihlakalo zonke nokwazi konke, noma nginokukholwa konke ngangokuba ngingakudluza izintaba, kepha ngingenalo uthando, angiyinto yalutho. If I have the gift of prophecy and can fathom all mysteries and all knowledge, and if I have a faith that can move mountains, but have not love, I have nothing. Hallelujah. Namhlanje kwengcwele ufuna sikhulume into ezimbili. Alamavesi oqala ukuthi uNkulunkulu usinikeze ama-gifts, usinikeze izipho. Amen. I'm not expecting anyone to learn because God has moved on us to learn. Now, masobezwe wenkosi abantu besebeyalana. Noma uyale egameni likaJesu. Amen. Uyale ungakaqhamuki. Ukuze wazi ukuthi uyaliwe. Hallelujah. Amen. uNkulunkulu usinikeze izipho ngokwahlukana. Hallelujah. Kodwa kuzona zonke lezi zipho uNkulunkulu asinikeze zona, yonke into ihlangana endaweni eyi-one, uthando. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Uthi
Kuthe noma ngabe ngikhuluma ulimi lwami, ngikhuluma ulimi labantu, ngize ngishintshe ngikhuluma ulimi lezingelosi, uma kodwa ngingenalo uthando, haleluya, nginjenga nensimbi encencethayo nethusi enjalo ekhencezayo, ngoba uthando anginalo. Okusho ukuthi-ke manje wonke umuntu ola endlini kufunakala ukuthi afune uthando. Yazi ukuthi umbuzo uthi umbuzo, ama-gifts uyawathandazela, ukuwathandazela uthando. Izipho uyazifuna uma engcwele ukuthi akuphe zona, uyafuna ukufana nabanye abantu, but have you ever prayed to love? Uyazi ukuthi uma umuntu engenalo uthando, ukukholwa kwakhe kufana nokukholwa okungekho balanced, okuhamba emoyeni. Wow, hallelujah. Amen. Kufana nento noma nesitoli esimi ngeenyawo ezintathu esingaba nomini. Hayi, hallelujah. Kukhona abanye abayothi ingakho uJesu athi abanye abayothi Nkosi asikwenzanga ukuthi athi uJesu anginazi, because yonke into ihlangana othandweni. Hallelujah. Amen. Ibanga nami ngizokuwani egameni likaJesu. If I have the gift of prophecy and can fathom all mysteries and all knowledge, hallelujah. And if I have the faith that can move mountains, ukhuluma kumzalwane la, because akekho umuntu ongakholwa who can have faith that can move mountains. Hallelujah. Amen. La Paul ukhuluma ngokuthi, yes, I have ama-gifts, nginazo izipho, but akwanele bakumeyiwa uthando nginalo. Ongcono ungaprofethi, ongcono ungashumayeli. Yonke lento la, if ever lento le enayile indlu le lendawo sikuyona, izinto ze-faith ezenziwe nge-faith ngokukholwa, izinto okukhulunywe ngazo zingakabi khona and zisakhulunyiswe uNkulunkulu wakwenza. But uma ngenalo uthando bamduma, yonke lento iyizi. Ngiyongabona uNkulunkulu senikhona igcwele indlu, iyinhle abantu bebabaza ubuhle bendawo, bebabaza yonke into abangayibabaza, but uma ngenalo uthando, let us fight for uthando. Amen. Hallelujah. Uthando-ke luhlanganisa bonke abantu, lihlanganisa zonke izizwe, lihlanganisa wonke ama-languages. Hayi, hallelujah. Ama-gender onke ahlangana othandweni. Spiritual gifts, no, awu, hallelujah. Nezipho zothando, nezipho zikamoya zihlangana othandweni. Ngathi omunye kwenye indawo ukhuluma naye, yabona lento uhlala ikhuluma njalo naye, uzama ukuthi, yabona, uhlala ikhuluma njalo naye, uzama ukuthi, yabona, lento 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 uhlala ikhuluma
umsize. Kuba ukuthi phela umuntu uma ngabe ngafuna ukusizakala ngekwenze lutho. Ngithi mina kuyena uyazi ukuthi uNkulunkulu indlela akusebenzisa ngayo. Ukusebenzisa ngempela. Kodwa usuphila kwe-gift. Hayibo. Ngoba i-gift isebenza ngisho umuntu eseyisoni. Sewile. Ejoyintini umuntu avela avuke ejoyintini athi mayibona omunye eshawa ama-feet. Shwayini. Inesifo sokuwa ewaphansi phambi kwakhe avela soma ngenyawo ashiya ubhiya phansi athe egameni likaJesu. Avela kuvuka umuntu mayivuka umuntu aqhubeke nobhiya wakhe ngoba i-gift ayisuki umuntu. I-gift ayive iyimbi ngoba yenza ukuthi umuntu onini izolo abuye ame phambi kwebandla ashumayele as if nothing happened yesterday. And baningi abantu abama phambi kwebandla beshumayela amabandla akhona amanye because abantu bahehwe ama-gift, bahehwa nayindlela umuntu akhuluma ngayo ugagu kanti akuyingalokho. Hayi, haleluya. Lithi iBhayibheli-ke noma ngabe-ke khulumile zengilosi ezabantu noma ngabe unokukholwa ukususa intaba kodwa uma ungenalo uthando awuyinto yalutho. Let's pray. Noma ngabela bampofu konke enginakho noma nginikela umzimba wami ukuba ushiswe kepha ngingenalo uthando akungisizi ngalutho. Yiphi into engadlula ukuthi unikele ngomzimba wakho ukuthi ushiswe? Yiphi into engadlula ukuthi unikele kwabampofu onakho kodwa uNkulunkulu noma kunjalo uthando ungenalo? Lalela, uthando ungenalo awuyinto yalutho. Alisho ukuthi mangabe mamkhanyile, alisho ukuthi mangabe uthando. Noma lithi uma ngabe ungathandwa awuyinto yalutho. Lezo mabili. Akukhulumi ngokuthi mangabe ungathandwa awuyinto yalutho. Lalela-ke ngikusize. Ungethando akuchazi ukuthi awuyinto yalutho. Kodwa izithe wena mawungenalo uthando. Ingabi lapho. Noma ungethandwe izilemo zasho ukuthi awuyinto yalutho. Kodwa lithe uma wena ungenalo uthando, wena ungenalo uthando awuyinto yalutho. So uprofet aside shumayela eceleni uvusa abafile eceleni ake sifune uthando ngoba uNkulunkulu unothando. God is love. Praise when ama-gift phakanyiswe ama-gift kanti akululanga kuyafika. Into engabe uphakanyiswa ngayo, engabe udluliswa ngayo, engabe ubonga ngayo bamenywa uthando. Hayi, haleluya. Engathi abantu bengangibonga ngothando ukuthi bangibonge ngalezi zinto ezikhona la. Amen. Hallelujah. Jesus. Verse 4. Uthando luyabekezela. Uthando lumnene. Alunamhawu. Uthando lusigabisi. Aluzikhukhulezi. Hayi baba salwana. Uthando luyabekezela, uthando alunamhawu. Uthando aluzigabisi. Uthando aluzikhukhumezi. Umzalo njalo ophakeme kanjani?
Uyazi ukuthi khona abantu abaphakeme in fact ongathi bangakubuza ukuthi uphakeme nje unani. Mase kuthiwa ukukhulunywa manje nge-reality ke manje ukuthi ngizama uzela nje ukuphakeme ngako uphakeme ngani. Nani? Ngoba bakhona abanazo izinto kodwa sibabona bephakeme. Uthando aluphakami aluzikhukhumezi. Namhlanje uNkulunkulu ake ungabheka omunye umuntu, akubheka wena, Nkosi mina lolu thando. Because yona into ezokusiza. Sometimes makhulunywa ngalamazwi lawa omunye usho haleluya omkhulu ngoba ebheka omunye. Fela wena. Amen. Jesus. Amen. Ngoba love is patient. Are you patient? Mamza, are you patient? I will. Mamza, I wouldn't like that. Because I'm in a long time. Are we patient? Because if you're not patient, what time are you? We are better than. I just for no one. I will boast. God is not proud. That's in my emotion. God is so clear another. Verse 5. Verse 5. Verse 5. Yes. Aluziphathi ngokungafanele, aluzifuneli okwalo, aliphunuki. Uthando aluziphathi ngokungafanele. Ukhuluma kanjani nabantu? Waziwa kanjani? Udume ngani? Hayibo haleluya. Uyazi ukuthi khona abantu okuyethiwa babazalwane maqhamuka yena kuthiwa ye wathi into ngathintwa ikhona lento. Ngoba liziphatha ngokungafanele. Into eyaziwa ngawe ayaziwa ngokholwa, waziwa ngokholwa uma usenkonzweni, awekho enkonzweni awaziwa. Ngoba khona bakho bakwazi ukukholwa. Kwakho nabazalwane bakho khonza nabo bayazi ukuthi hayi mase uthintwe laphana lutho. Lapho sikhuluma nomngane. Sikhuluma ngokuthi ayikho into embi njengalomzalwane olwela ukudla ukudla kuthi masethinta ukudla vele phela ukhondo uma kuthiwa kuyaphawa sobheka abasemva kwakhe abezayo jealousy alukho uthando lapho. Hallelujah. Onothando uthi idlane uzogcina. Athi mangequeue athi dlola ephambili. Udedele nayiphusha udedele. Hallelujah. Usukulela ukudla. Ngoba nje ukudla nje ikona ukudla. Yazi bakhathi angisasho wena kodwa ngiyezwa yini. Uthi ukudla nje ukudla. Unomona ukudla.
Uma sekubheka ukudla kuphela uthando. Yeah. Hallelujah. Hallelujah. Sorry. Right. Besifunda verse 6. Aluthokozi ngokungalungile, kepha luthokozela iqiniso. ufunde lento verse 5. Ufunde verse 5, yes. Aluziphathi ngokungafanele, aluzifuneli okwalo, alucunuki, alinaqobi. Alicunuki, alinaqobi. Wazobusela kunamaqobi amanye. uNkulunkulu uthi bazalwane, uNkulunkulu uthi angithi, uNkulunkulu uthi angimtshela ukuthi kodwa kumaqhubu kuyafika. Ngokuhlobo izambulo zingaba khona tu, zinhle zikhona kodwa sibe nothando. Amen. Uthando luyabekezela, musukushiya phansi, hlala khona kunjalo ngoba luyabekezela. Hayi bo, haleluya. Kunabantu abazoluzwa izinto ngenxa yokuthi ukubekezela kukho kubo. Amen. Jesus. It is not rude. It is not self-seeking. Alisifunela okwalo. It is not easily angered. Una anger. Uyachuluka. Funa uthando. Hallelujah. Ngoba uthando lona is not easily angered. It keeps no record of wrongs. Yes, so 6. Aluthokozi ngokungalungile, kepha luthokozela iqiniso. Alithokozi ngokungalungile, lithokozelani? Sayana. Mtshela. Ayikho into esiza umuntu bamngcobo njena nokuthi umuntu azi iqiniso. Lalela mina, kuba khona lendlela. Amen. Ayikho into esiza umuntu ngaphezu kokuba ukhuluma iqiniso kuye. Amen. Ngoba ngelinye ilanga lo muntu will come back and say waqinisile. Hayi, hallelujah. Amen. Uthando ke alithokozela okubi kodwa lithokozela iqiniso. Once wanamanga wafake wakhohlisa ukuthi ufuna ukuthandwa, yazi ukuthi awuyinto yalutho. Ngoba uthando luthokozela iqiniso. Amen. Hallelujah. Uyazi ukuthi uma ngabe umuntu umdisciplina, umuntu komtshela okufanele umtshela lento angafuna ukuyizwa. Niyezwa mthini bazalwane? Ngithi uma ukhuluma iqiniso umuntu umtshela lento angafanele ayizwe, indlebe zakhe ezingafuna ukuyizwa. Uthando lunjalo lukhuluma into nendlebe yomuntu engafuna ukuyizwa. Ngoba ukhuluma into okuyiyona ongayimela ngaphambi kwakho lokhu. So uthando alukhohlisi uthando. Amen. Hayi bo, haleluya. Uthando lukhuluma iqiniso, luthokozela iqiniso. Yes, kubela. Verse 7. Yeah. Lubekezelela izinto zonke, lukholwa izinto zonke, luthemba izinto zonke, lukhuthazelela izinto zonke. Lukholwa izinto zonke, luthemba izinto zonke, lukhuthalela izinto zonke.
bese thini futhi libekezelela izinto zonke. Unalo uthando njani? Mzali, honest. Because yabona le ndawo le indawo yokuzokwakhiwa. Yona indawo yabantu aba-perfect. Indawo yabantu abazolungiswa. Lana uma kukhulunywa nge-correctional service, mhlawumbe kukhulunywa ngendlela zamajele, baphuma abantu benjalo, kodwa ngendlela. Abantu abalungiswayo la, awuhaleluya, abantu abangendlela, abantu abafuna ukuzolungiswa. And ngeke uNkulunkulu akusize uma ungekho honest. You must be honest to yourself and to God. Because umuntu owazi kangcono uwe uNkulunkulu. Hayi nomunye umuntu in between. Phakathi kwenu. So, owazi iqiniso kahle njengoba kubuza nje. Sezizane lethi no, ngempela akunjalo kimi. Kusho kwaNkulunkulu. Ngoba ila uNkulunkulu ezolungisa khona. Unuza into eningi ngenxa yokuthi uthando onalo. Uthando lucontainer zonke lezi zinto. Ukubekezela. Ukubheka kade. Hayi haleluya. Ukuthi ungabi nenhliziyo encane, ungathukutheli. Ungalwi nabantu. Ake uthi mangabe kufika lokuthukuthela ukuthi ukuba le ngumana lakhe eceleni. Ungazi ukukhuluma into ezingeke ezingafanele uyikhuluma. Khona izinto ezilethwa ukuthukuthela ongathi masithu uyaphila emuva yolungisa. La ngiyosakwazi ukuthi David siyenzekile. Uthando lwenza ukuthi ukwazi ukuba controlled, ucontroleke. Amen. Hallelujah. Amen. Uthando lwenza ukuthi ukwazi ukuthi ucontroleke. Uthi oqhamukayo ukuthi kusho vele uyibanga ukuthi lo. Ayikho into eyenza leyo ngaphandle kothando. And uthando alihambi lwabamiwa, luhamba ngomoyingcwele. Yes. Amen. Hallelujah. Ngoba umoyingcwele uyena omnikeza wisdom. Amen. Yeah. Verse 8. Uthando alusoze lwaphela. Kepha nokuba kukhona ukuprofetha uyakukhawuka. Hayibo. Nokuba kuyizilo. Uyabona lithi uthando njani? Ngifuna lento mina engasoze yaphela. Yabo, fanele lento mina engasoze njani yaphela. Namhlanje sesandile sizolwela lento engasoze yaphela. Namhlanje ilona lo wethu ufuna kalwele lento engasoze yaphela. Hayibo haleluya. Hayibo haleluya. Lithi iBhayibheli ukuprofetha kunjani? Yaphela. It shall cease. Yo. Babu wena. Asijibele lento engapheli. Amen. Yana ngihlebele. Uthando uyalufuna. Izipho uyaphila. Amen. Ngithi mina uthando you seek love. Kodwa ama-gift wona uwaphiwa uNkulunkulu ngokuthanda kwakhe. Amen. So uzogijimela into ongayiphiwanga. Linda umnikazi wayakuphe. Wena okwakho ugijimela uthando. Amen. Hallelujah. Amen. Lithi iBhayibheli uprofetha uyophela. Yokhawuka. Yoma. Your freezer. Amen. It shall cease. Besathini? Nokuba kuyizilimi ziyakunqamuka. Ha! Ngoba zonke ngempela ngomgcobo. Ubani ongathi mina ezulwini ngiyofika prophet? Hey, siyazi.
Pakistan likhona Ntshongweni lithi mina lo prophet azofika phakathi ezulwini. Ikhona njalo ikhona Ntshongweni lo prophet Ntshongweni. God has given you inkonzo ye-prophecy. And inkonzo ye-prophecy akunikeza yona not wena kuphela la ebandleni, baningi abanayo uNkulunkulu abanikeza yona. But inkonzo ye-prophecy ikhonela ukuthi yakhe ibandla. Isiza ibandla as we are moving towards uNkulunkulu nokubona uJesu. Hayi ukuthi isandla sakho ngiyabona manje ngathi thanda ukubonakala kwabathini. Ngithi mina Babuthuni, as we moving forward ufuna ubuso kaNkulunkulu, it is why iprofesi isebenza khona ukusakha. Ayo haleluya. Nokusinika isho ngalizwe inkosi ukuthi nokukhuthaza. Uma sisiphambi kwakhe lethu. So lesayifuna neprofesi ngoba sesifika ukuphelela. Ngoba ithi iBhayibheli iprofesi isitshela ingxenye. It is not even half of ozokwenzeka. Ingxenyana nje, just a quarter. Yezinto ezokwenzeka. Kodwa mase sifike kuye siyokwazi ukuphelela. Hayi haleluya. So now uthando kuyohamba nalo ziyongena kubaba ezulwini. Because he is love. Gijimela uthando yena uNkulunkulu akunikeza izipho wena gijimela uthando. Hayi haleluya. Jesus. Seek love. Ufuna verse 1. Verse 8. Ufuna ukuthi uthando alusoze lwaphela, kepha nokuba kukhona ukuprofetha uyakukhawuka, nokuba kuyizilimi ziyakunqamuka, nokuba kungukwazi uyakukhawuka. ukwazi ukukhawuka. Yabona ke lakhe there are people abanolwazi abangachaza iBhayibheli bakuchazele even nangokuya kwaJesu. Bakutshele ukuthi yiphi into ezokwenzeka kuqala. Hayi haleluya. Abantu abanolwazi abangaliphendula iBhayibheli balibeke in details. Kodwa bazokubona uNkulunkulu. Bawugcina ukuchaza bazokubona uNkulunkulu. Ngoba alichazwa liyenziwa. Alichazwa liyaphilwa. Hayi haleluya. Alishiwo amavesi uwasho from Genesis uya kwisambulo kodwa liyaphilwa. Liyenziwa izwi. Linamandla futhi ekwenziweni kwalo. Hayi haleluya. Linamandla ekuphileni kwalo ngaphezulu kolisho. Amen. Lalelani kunezinto manjani okufuneka uziforce kuzo ezingeke zenzeke automatically. Njengothando ngeke lenzeke automatically, ziforce kulo. Khuluma iqiniso ukuthi uNkosi akunalo uthando ngiyadinga. Hayi haleluya. Nkosi ngiyahluleka la ngiyadinga wena because usayilameni. Uzoyenza ngathi uphile emoyeni. Funa uNkulunkulu ngeqiniso. Awungenalo uthando because akunalo uthando. And uthando lwami luqedwa ukuthi nokuthi. So that uzokwazi ukubheka ukuthi yabona manje le. Nansi bezokwenza ukuthi phela uthando ake ngilwe naye. Uma uzuthi unalento omncishana, ilona uncishana ukuze uthando lusebeke. Ngoba the time uncishana uthando luyaphela. Luya-overcomeka, luyashabalala. Aluziphakamisi uthando. Aluzifunela ukwabo. Kodwa uNkulunkulu ngokuthi uvela udumisa uNkulunkulu. Yazi udumisa uNkulunkulu ngomuntu obusifake emoto ungenayo. Ijulile indaba yothando. Ngoba uNkulunkulu awudumisa izinto ezenzeka kuwena kuphela. Kodwa udumisa nangezinto ezenzeka kwabanye abantu. Kube ngathi zenzeke kuwena.
because uNkulunkulu wakho zenzile. And ngeke sibe nazo zonke izinto sonke ngokufanayo. uNkulunkulu ubusabanye ukuze kubuseke abantu. uNkulunkulu bakuduma akakunikeza imoto. Ayinikeza ulakhe. Kodwa le moto ithathe wena bakuduma. Nangu mamngcobo okungcobo akanayo imoto ngokubuka ukuthi akanayo. Kodwa unayo ngoba uyamthatha yomleke ekhaya. Because uNkulunkulu ubusabanye abantu ukuze kubuseke wena. So now uthando lwenza ukuthi ke appreciate izinto zenza kwabanye abantu, appreciate izinto abantu ebuseka. The time appreciate lezo zinto lezo kunezinto ezokwenzeka kuwe. Zibanjwe ukuthi awukwazi appreciate awubonge izinto ezenza kwabanye abantu. Uthando uzokwenza ukwazi ukuthi ubonge izinto ezenza kwabanye abantu. Hayi bo haleluya. Mawungenalo uthando ngeke uyibonge izinto zabanye abantu kulula zenza. Uyohlala ukuthi mina yazi ukuthi ikhona lento bakuwena athi uNkulunkulu vele athi umthandazo zile ukudla. The moment uqeda ukuzila ukudla ubonga uNkulunkulu uthi Nkosi ngiyakhona into engithandazelayo unikezile yona. Akele nikeze umthuko. Right after umthandazo. Yabona uqeda ngolesihlanu umthandazo Monday or Sunday afike kwabuthula zobuNkulunkulu athi bazona ngiyabonga uNkulunkulu kuleli sonto leli uNkulunkulu wenza isimanga. Wavele wamnikeza umuthi. Uyothi ukube nazi themba ungenani. Ngoba izinto zikaNkulunkulu zisebenza indirectly. Ungafika wena uzwe umoya wakho uthi thandazela ukuthi kanti umoya ongcwele efihlakalweni ufuna lento ngomthandazo uyalapha awazi ukuthi yena the time kwenzeka lento fana wena bakubona uvela uvume ukuthi Nkosi ngiyabona. Abantu abanothanda bayokumbuleka lezo zinto. Ngeke uthande bayokumbuleka lezo. Ngeke uyibonge into ezenziwa kwabanye abantu. Ijulile indaba yothando. Kuba isithandazo. Ngokuba sazi ingxenye siprofetha ingxenye. Kepha nxa sekufikile okupheleleyo lokho okuyingxenye uyakukhawula. Yes, right. Listen. Kepha nxa sekufikile okupheleleyo lokho okuyingxenye uyakukhawula. Listen, for we know in part and we prophesy in part. But when the perfection comes, that imperfect disappears. Huh? When the perfection comes, the imperfect just disappears. Ngoba sekufika ukuphelele. Ongaphelele vele kunyamalala. Ingakho iBhayibheli lithi uprofeta uyophela, ukhuluma nelizwi liyokushabalala. Iphiwo lezo nazo ziyophela. Kodwa mase kufika ukuphelele. Uthando ngeke lizophela. Hayi bo haleluya. Leyo moment ngiyakhumbula umkami exoxa. Ethi uvukseni ukuthi ubone angathi ufika umkhozi wami ngasekho. Umbone ngathi uze ekhaya emzini wami. Mayifika khona uthi Nolu sonumnami ingakiyo khona. Utheni dadewethu ukuthi ingakiyo khona ngoba kube kumnandi la sikhona. Love will never cease. Zonke izinto zoshabalala kodwa uthanda soze lapho. Because lapho sekubhukudwa othando. No one is prophesying. Akekho prophesy. Amen. No one is interpreting the tongues. Okhuluma ilimi omunye interpret but une flow yothando.
bayashada abantu abangothando. Amen. Ufuna uthando awuyinto yalutho. Ngithe mina-ke uNkulunkulu umnikeza igift. Amen. Lisho njalo izwi lenkosi mawufunda ngezipho. Lithi uNkulunkulu obanika ngokuthanda kwakhe. Lalela-ke ungayilweli igift yekela uNkulunkulu akunike. Amen. Wake walwela ukuthi uphiwe into. Noma uyekela loyo onayo ukuthi akuphe. Hayi haleluya. Lwela uthando. Amen. Sonke bakho Jesus. akekho uqhamuka uthando. Yeah. Eka bebuka wena abantu abuyi enga. Ebazalwane masingabe lokusosabisayo. Masibe lokuso kunothando. Because uthando uqala ngaphakathi mama. Amen. Indaba mangabe onakele ngaphakathi ngaphandle umtheleli abantu bazobona lento ngaphakathi. Kodwa makulunge ngaphakathi ngaphandle lakho kuzobalini. Amen. Amen. Ngoba uma ufunda izinkosi uma ngicabanga ukuthi khona Corinthians chapter 14 umakhuluma yazi ukuthi abumakhathini umakhuluma izwi lenkosi likhuluma ngezipho zakomoya lithi wonke umuntu ngezipho ngokwahlukana bese kukhuluma ukuthi akwenzeke nge-order bese lithi futhi-ke abanye abahlobo. Amen. Amen. Okusho ukuthi noma izipho zingakhona mathi umuntu engaba nesipho esivusa abantu abafile kodwa funa ukuhlola ukuthi ufanele uNkulunkulu lo ovusa abantu noma because asigijimi ngezipho sigijima ngokukholwa. Hayi haleluya. Ngoba noma kuthiwa uvela kwi-TV uyabona uyavuka amakhamera agcwale kubatshaza kuthiweni obheka ukuthi umoya kaNkulunkulu uyilo ngoba ngiyagijimiswe mina ukuvuswa kwabantu abafile. Lize lithi kwethi ndawo lize lithi others must judge. Lithi abanye mabahlole lithi abanye abahlulele the time kwenzeka ubheka ukuthi hayi ngoba ngwenya asingathathwa izinto kodwa sifuna ukuthi uNkulunkulu ukhona kulezi zinto lezi. Abantu abazokwazi ukubona uNkulunkulu ukhona bagcwele uthando because God is love. Uma bephila kubo bazokwazi ukuthi ba-identify babone ukuthi no akukho umoya kaNkulunkulu. Wathi ubani lo abafundi bakaJesu ubani uJesu qobo Kortheni Lazo ndio kuba inazo izangu ngibona ukuthi awungathi uqedile ukukhuluma ngikuza nje sekuqedele ukuda bakhona amadimoni athi ebona uJesu athi wena uyindodana kaNkulunkulu ophezulu konke. uJesu wenze njani? Rebuke. Akithi wathulisa because umoya okhulumayo akona kaNkulunkulu. Umoya wamadimoni. Hayi haleluya. uJesu uthokozisa ukuthi akubo umoya kaNkulunkulu othi mina ngiyindodana kaNkulunkulu. Amen. Usugejiswa ngezipho bamtshana. Abanye badlula labanye baphethe izinto ziyothandazela endaweni ethile engabe nje simple bafuna uNkulunkulu bese befuna uthando yonke into izokwenzeka. Lazi ukuthi uyagula izona uthando lana uma ngase ngaba nothando nje engavela aphile eqingqo. Haleluya. Lesibili ngiyawuthanda
egameni likaJesu. Nkosi ngikuthanda ngesithandazo. Ilona loyo athi Nkosi ngikuthanda. Uthando lebekezela, uthando aqunula, uthando alesifunelo kwalo, uthando alusiphakamisi. Haleluya. Sibalamehlo egameni likaJesu. Wengcwele siphambi kwakho Nkosi. Hallelujah. Umangcwele ekuseni uthi loyo uthi Nkosi nginikeza uthando aleze phambili ngoba uthando aqhamuka kini, aqhamuka kuNkulunkulu, aqhamuka kuBaba osezulwini, uyena oluthando. Njengamanje masiza kuye sinikele impilo yethu kuye. Haleluya. Sibiza yena ogcwele uthando lonke. Sisenyameni mangcwele. Oh yes Lord. Sisize egameni likaJesu. Sibalamehlo. Oh yes Lord. Moyengcwele sizamule. Sizamule. Kusho njalo uthi Nkosi nginikeza uthando. Ngiyadinga uthando. Ngiyadinga uthando. Abanye baye kukholwa ngenxa yokuthi uthando bavumela ukucunula, bavumela i-enga nokusa phezu koqobo lwabo. Oh haleluya. Moyengcwele siphuthanda. Siphakamisa izandla zethu siyalamukela uthando ngoba uBaba esimkhonzayo unothando. Oh haleluya. Kunezinto umuntu angazibala athi mina makwenzeka kanje I just lose it. Ngivele ngihluleke, ngibe ne-enge mangalisayo because uthando alukho. Omunye u-impatient, akakwazi ukubekezela, akwazi ukulinda into masethe uyayifuna ayangenzeka, ushintshe esweni uba ne-anger. Ngisho nabantu aphila nabo ekhaya, they know ukuthi manje engathi sikonakele because akayitholanga lento ayifunayo noma kwenzeke ngendlela afuna ngayo. Uthando luyabekezela, uthando alucunuki, uthando. Hallelujah. Thank you Jesus. Ake siyasekhwini lenkosi siyibamba. Moyengcwele siza kuwe egameni likaJesu. Hallelujah. Siza kuwe egameni likaJesu. Ngoba nonalo uthando uthi Nkosi lenze luchithime, ngoba akwenele lenze luchithime, lenze luchithime, lenze luchithime, lenze luchithime egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Hallelujah. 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 Awuqheleleke izweni yakho eyenza ukuthi uthando lugqibele. Icele egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Hallelujah. Hallelujah. Uthando soze laphela. Zonke izinto ziyaphela. Kodwa uthando soze laphela.
Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Hallelujah. We are feeling so tired of saying, we are feeling so tired. We are feeling so tired. We are feeling so tired. Hallelujah. Hallelujah. Oh. Hallelujah. C'est quoi les dépenses quand même? C'est quoi les dépenses quand même? Get that watch. We are feeling so tired.
Usisa moyoni. Let it overflow. Ugcwele sebonisa. uNkulunkulu wethu onamandla. Sebenza wenzile lendawo. Process. Baba wethu ongcwele ubuye wempilo